Genesis 24. Hallelujah. Ngiyaxolisa ukuthi uzofunda mana unqamuka. Awuvula 24 bese ufunda uverse 4. Ayibonge Inkosi. Kepha uye ezweni lakithi nasezinhlotsheni zami. Uyithathele khona indodana yami uIsaka umfazi. Hallelujah. Ngamazwi la akhulunywa ngoIsaka. Abraham uthi mayixoxa nesisebenzi sakhe uthi wena faka isandla sakho mathandeni ami ulalele wenze isivumelwano nami ngifuna indodana yami ingathathi noma ubani. Hallelujah. Kodwa mayithola umfazi esizweni sakithi. Hallelujah. Kungathi ngiyabona ubaba ehleli phansi nendodana yakhe ethi lalela iyazi ukuthi uyiko konke kimi kodwa ngisize ungabaleki uye kwenye indawo awubuyele fellowship center uyobheka umfazi khona ngoba kukhona abafazi. Hallelujah. Abafazi bavuswa omama. Ayibonge Inkosi. Abafazi baphiwa umama. Uyintombazane engaphekile nengavumi ukwakhiwa bazobuyela. Basashiya ukuthi inyoka ibuyele ekhaya. Iyobheka ekhaya ngoba ekhaya khona into eyinhle ezinhle. Ayibonge Inkosi. Kodwa into ezosiza wena ukuze kulande inceku kude kuthiwe buyele ekhaya ngoba kuyaziwa ekhaya kukhona obani. Amen. Ngiyathanda ukuthi le ntombazane umama iqhubeka sisiye ku-15 and 20. 15 to 20. Kwathi ingakaqedi ukukhuluma bheka kweza uRebeka owazalelwa eBhethuweni indodana kaMilka umkaNahori umfowabo kaAbraham enembiza yakhe ehlombe. Hallelujah. Iyakhuleka inceke endleleni baba phumelelisa umbono wenkosi yami uAbraham angingayithathela umfazi engamdingi kodwa Nkosi mase ngifikile ezweni lakubo awungikhethele intombazane ngiyabheka ukuthi wayengazi nokuthi izolinjani mhlawumbe bakuzoqhamuka nemnyamanyana mhlawumbe uqhamuke nanomama othile kodwa uyafunga kuNkulunkulu uthi Nkosi le ntombazana ngiyoyibona ngento eyodwa iyothi mangithi kuyo mayingipha amanzi iyobeka phansi umphanda. Hallelujah. Sidinga abantu ababeka phansi umphanda bawubekelani ukusiza endleleni yabo hayi ababeka phansi indaba. Hallelujah. Siyashintsha thina sibeka
uNkulunkulu wenkosi yami uAbraham ongayekile ukwenzela inkosi yami umusa leqiniso. uJehova ungiholile mina endleleni kuze kube sendlini yabafowabo benkosi yami. Verse 5. Inceku yathi kuyo, mhlawumbe owesifazane akayikuvuma ukungilandela eze kulelizwe. Ibhala ngiyakubuyisela indodana yakho ezweni lapho wavela khona na. uAbraham wathi kuye, qaphela ukuba ungayibuyiseli khona indodana yakho. Haleluya. Nathi ndaye ngithandayo lapha incela uma ikhuluma nayo intombazana itshela ekufisayo. Haleluya. Uyabuza incela kuAbraham uma ngabe kuthi intombazana yini ezweni lakubo, mina ngiyezweni la sikhona, ngenze njani? Ithathe yena uIsaka imphindise ezweni lakini. uAbraham yaphinda akabuyele uzokwakha isizwe sisha la. Haleluya. Ngoba mina uNkulunkulu wangikhipha ezweni. Ayibonge Nkosi. Kudingeka abantu bebezokwazi bakhishwephi. Ayibonge Nkosi. Awazi ukuthi ukhishwephi. uNkulunkulu ukukhipheleni noma ukukhiphela ukuthi hamba nje uyobulala noma hamba uyomosha. uNkulunkulu besikhipha abazalwane usikhiphela inhloso. Ngiyathanda le behlangana nale ntombazana ngoba yona ifikelwa ukuthi Nkosi ngayithola indlela. Ayimazi kwaAbraham ingumzukulu uAbraham lentombazana, kodwa ithi mayitshela indaba iyayamukela ithatha iphelele. Uphinde 5-6. Inceku yathi kuyo, mhlawumbe owesifazane akayakuvuma ukungilandela eze kulelizwe. Ibhala ngiyakubuyisela indodana yakho ezweni lapho wavela khona na. uAbraham wathi kuye, qaphela ukuba ungayibuyiseli khona indodana yami. Yes. Amen. uJehova uNkulunkulu wezulu owangikhipha endlini kababa nasezweni lokuzalwa kwami wakhuluma kimi, wafunga kimi wathi, ngiyakunika inzalo yakho lelizwe. uzakuthuma ingelosi yakhe phambi kwakho ukuze ungitholele khona indodana yami umfazi. Cela ufunde chapter 27 verse 5. Chapter 27 verse 5. uRebeka wezwa uIsaka ekhuluma noEsawu indodana yakhe. uEsawu waya endle ukuyozingela inyamazana abuye nayo. uRebeka wakhuluma kuJakobe indodana yakhe wathi, bheka, ngizwe uyihlo ekhuluma noEsawu umnewenu ethi, ngilethele inyamazana ungilungisele isilovela ukuze ngidle ngikubusise ebusweni bukaJehova ngingakafi. Amen. Ngiyayithanda le ntombazana. Iya-understand ukuthi uzokwenzani. Haleluya. Uma seyifikile ekhaya layo, la seyibone khona umyeni wayo, la seyibona khona ukuthi yazala yathola abantwana, ikhona into eyitsheliwe ngesikhathi ikhulelwe. Iyahamba iya kuJehova iyothi, baba angifi ngani ngoba naku bonakala esiswini sami uyaliwa. Haleluya. Ngiyamthanda uJehova mayiphendula uthi kule ntombazana kungoba kunezizwe ezimbili eziphakathi esiswini sakho, omdala uyokhonzwa omdala uyokhonzwa omncane. Haleluya. Uma ngabe itshela lezi zinto uyahlala nombono emqondweni kaRebeka, uhlala for years till abantwana baze babe into ethile elokuyicabangile. Lo mncane wazalwa ebambe isithende somdala, okusho ukuthi uJakobe uyokhonza uJakobe uyokhonzwa nguIsaka. Haleluya. Uyayibheka lento ukuthi izoliphumelelisa kanjani leli cebo, ngoba uNkulunkulu uthe kimi bazokhonzana, kodwa omncane uyena ozokhonza bayo. Uthatha isinqumo uthi ngiswini. Hayibo. Haleluya. Abesifazane bayezwa, that's why bathola bebaningi, ingoba bona bayezwa, abalindi ukubona kodwa
uzokwenza ukuthi ube yilento azoyifila u-Isaka ngoba ngenhlanhla u-Isaka akasaboni. Haleluya. Mbona owesifazane akathule akapheleli. Haleluya. Iyayaluza le ntombazana imfundisile ibhodi uJakobe ngoba yenzela ukuthi makabone ukuthi hayibo ezinye izinto ziyalunga ebhodweni. Haleluya. Baye basho njalo mama babe kuyona emthambeni bathi hayi isisu sendoda singunumber 1. Naye uyasazi isisu somyeni wakhe. Uyathatha isinqumo uthi namhlanje ngizomenzela isilobela ngendlela asithanda ngayo. Yini into esididayo senze ilobela ngendlela ethandwa thina. Asenze isilobela ngendlela ethandwa umyeni wakho. Wenza isilobela ngendlela ethandwa uwe ngoba wena upheka ngerecipe. Right, upheka ngerecipe kodwa umbuzo wamunye iyasithanda yini? Yazi enye indoda ithanda indombolo nje elingafakwanga izinto ezimthele elifakwe nje lavele yafakwe enyameni ebilisiwe ivele ithi hayi yabona ke namhlanje mfazi wami avuphekile. Haleluya. Okungathi ngezinye izinto awupheki. Indaba kaRebeka uyayazi indaba yomyeni wakhe ukuthi kunendlela asithanda ngayo isilobela uze uyabhaka ngisho isinkwa esizodliwa nesilovela ukuze athi nedlula isakhe athulule zonke iy'busiso ayithululele kuJakobe okungeyena u-Esawu usahambile uyofuna inyamazane akusalindwa yena ngoba kumele akhonze umncane. Le ndaba uyiphindwe kabili kuyo. Ngisho umfowabo uLabani mhla wayembusisa wambusisa wathi umsisi wami ngicela uyoba umama wezizwe eziyimiliyoni zonke zinqoba izitha zazo zibe ngaphansi kwey'nyawo zami. Uyayizwa lento ukuthi ngihamba vele ngithwele umoya wama-Aramu ngithwele umoya wesibusiso ukuze siphumelele afanele ngiveze la ngikhona. Haleluya. Ngiyayithanda le ndaba methuma wethu ungena nje lapha ungene khona uyashintsha. Kushintsha uma uyintombazane noNkulunkulu. Kushintsha uma uwumama othwele umbono. Kushintsha uma uwumama okhuphukela entabeni. Kushintsha uma uwumama onenqophe zakhe ey'gcwelile ebhizi. Kushintsha uma uwumama obambile izwi. Akushintshi noma kukubani. Haleluya. Ingakho kubalulekile ukuthi manina noma siza la sizokhala. Haleluya. Uthi uJeremiya bekhuluma uthi ngifuna abesifazane. Haleluya. Ngifuna abesifazane abakwazi ukukhala kuNkulunkulu. Ngifuna abesifazane abazothi masebekhalile uNkulunkulu anyakaze ayibonge inkosi ngoba kukhona into abayishoyo, khona into abayimemezelayo, khona into abakhala ngayo. Ngiyabheka omama baka-1959 bagijima baye ePhalamende ihodi into babeyikhalela bebethi pasi phansi. Haleluya. Manje kulesi sikhathi sethu sizothi phansi ngama-drugs. Sizothi phansi ngotshwala. Yikho into esiyimemezelayo sithi phansi ngotshwala. Abantu abasha ababhizi abaqasheki endaweni yoba baqasheke bavele babuyele emadrugsini babuyele ezintweni zonke. Uzoqashwa kanjani usuvele usuyikhetha? Hlala kuNkulunkulu. Hlala nokumbona. Ngithi mhlangane nginikeza ibheke uhambe usiye e-university ngathi wena ndoda kasiyami noma wena ndodana
kuvele konke ngokuba kungokwabantu bonke. Haleluya. Akufanele ube sobheka indaba eseyenzekile noma ngabe ke sokwenzekile kwawo usuyibheka le ndaba eseyikwenze washona phansi, kodwa bheka indaba ephambili ukuthi mina Nkosi ungihleleleni, uthembile wesifazane othembekileyo. Ngiyakhumbula abazali bami bengikhulekela ngelinye ilanga abasho ukuthi badinga nje umuntu ngoba bathi bafuna indodakazi. Ayibonge Nkosi, namhlanje ngizosho njalo ekhaya ngizothi kufanele sibe ngabesifazane abahlakaniphile. Hayi ngoba sikhulekele entabeni singangabazi, ungathi mina ngisemncane. Haleluya. Ngakubheka uRebecca ukuthi wayeyi-teenager noma wayephuma ema-teenageni ngaleso sikhathi, kodwa wayemazi uNkulunkulu. Into yabanga ukuthi isusu u-Abraham ezweni lakubo azicabange ukuthi hayi intombi zala kumakhanani azimfanele umfana wami, ngoba uyayazi into ekubo nawe uyayazi into ekini. Haleluya. Inkinga uyisiba ngamasiboni. Sifuna uRebecca abalesikhathi ebebezogijima nombono bathi Nkosi ngiyoba ngubaba wezizwe zonke, ngiyoba ngumama wabo bonke, ngiyoba ngumama ogcwalisa umbono kaNkulunkulu. Anginandaba ukuthi ugcwale kanjani, kodwa okubalulekileyo ngiyanga uNkulunkulu ngiyomtshela akayange esangomeni ayobuza ukuthi ngikhulelweni yelwa nami, kodwa uyanga uNkulunkulu. Bangaka baya kuNkulunkulu empilweni yethu? Kunoba siyela uNkulunkulu simane siyebangana siyobabuza bangani nithini. Haleluya. Thungani lalela lesi sisu vele siboshuwe ngoba ngeke uphinde ubizwe ngentombi. Ayibonge Nkosi, sibe sisithi intombi kanti umuntu kade wayibulala engokubulali. Sikhuluma ngokubulali sithi thina sikhuluma nentombi. Namhlanje sizothi obaluleke kakhulu hamba nombono. Uyazi umbono awuzufika kuNkulunkulu, awuzuvele ezulwini. Uma kumile umzali phambi kwakho uNkulunkulu wakho, uyena okhuluma izwi eliyimpumelelo, igcine lento. Haleluya. Ilo noma ngabe sivukile ngendleleni ithi cha, mina ngiyingane yombono. Haleluya. Angisalwanga nje normally, kodwa ngizalwe ihlobo lukamama noma uhlobo lukababa oluhlala noNkulunkulu. Ngibizwa ukuthi nami ngiyohlala endlini kaJehova kuze kufike nje wena kade ushaya i-bread mashe emgaqweni uyishaya nabantu abangaziwa. Unokusithi hayi mina ngisazizwisa ubumnandi, ngisazibonisa ukuthi ngingubani. Lalela, ubumnandi buyaphenduka kube ngummese. Uma sekuwummese kubukhali uyakulimaza. Ntombi esiyidingayo ezohlala ngapha. Haleluya. Ingakwesaba ukuza kuNkulunkulu, ingalibheki ihlazo lakho, kodwa ibeke phansi umphako ithi ngiyawushiya la. Wozani nizobona nango ngitshele konke, wozani nizobona. Ngaphandle kwaNkulunkulu bazalwane asiphumelele endleleni. Ayibonge Nkosi. Ngiyamthanda ngoba uNkulunkulu wecebo, uNkulunkulu wezinto ezinhle. uRebecca mayibheka le ndaba uthi mina ngizokwenza into eyodwa esiloveleni, ubaba uzokhuluma konke. Uma sekukhulume une-understanding yokuthi ngeke angizekele amahethi njengo-Isaki, njengo-Esawu, kodwa uzongisekela abantu bangakithi ama-Aramean. Haleluya. Kubalulekile bazalwane kwenza njalo. Asike sihlalele kuNkulunkulu, sihlale izimo zinzima. Akumnandi ukukholwa. Ngike ngisho mangixoxa nabanye ngithi masikholwa ziningi izinto ezinama-boundaries esingangeni kuzo, kodwa there is one good thing ukuthi uma uke wawavumela lama-boundaries ukhona impumelelo. Amen. Haleluya. Khona impumelelo ungenamali, ube muhle, ungasebenzi. Yazi ngiyamthanda uthola amehlo lamazwi esithi ungaba kumlingi makukhulunywa ngezinto zebandla uthi mina ngisebenzi. Haleluya. Uyazi ngake ngathi Nkosi ngidinga ukuphenduka ngoba senginawo namuntu wokuthi hayi mina ngisebenzi, I'm not gonna do this. Ngeke mina ngisebenzi, angikwenzi lokho. Uthi uthwala uma uke wathi awusebenzi vele everything yakho izolinyithwa ngoba wena ulinyitha uNkulunkulu kuqala. Asingamlinyitha uNkulunkulu, masikholwe nguye. Le nto
there is something happened esiswini sikaRebeka. Le nto eyenzeka esiswini sikaRebeka angiyizwanga, kodwa ngiyayithanda le ndoda ngoba yona yakhulekela umfazi wayo. Yathi umfazi wami akazali, wakuphinde kwihistory kama wakhe. Ayibonge inkosi. Wathi umfazi wami akazali, wathi Jehova kodwa uyomthela ngale hlazo ngami futhi. Kufanele umfazi wami abathola abantwana. Wathola only one, iswe lodwa kodwa linamakhanda amabili ahlukene. Isizwe samaphisi kanye nesizwe sikaNkulunkulu esikhethwe uNkulunkulu. Wathi wena usungu-Israyeli, you are no more Jacob, kodwa ungu-Israyeli. Athi ngisho imvula eyofika amanzi akayikukukhuphula, athi umlilo ofika kuwe angeke amalanga bakushise ngoba wena ungu-Israyeli. Uyindoda enamandla, uyindoda ekhethiweyo, indoda eyalala eBhetheli yavuka yanika igama yathi ngiyalelo Jehova kule ndawo ingako kunje. Haleluya. Sidinga abantu abanjalo wezinsizwa, abantu aba-understandayo, abantu abahlala noNkulunkulu, hayi abantu ababhekiwe. Haleluya. Hayi abantu abashela ngo-200. Ayibonge inkosi. Kodwa ubheke intombazana, ubheke inkambo yabo, ube suthi lalela lele noma ngabe kunjani uJehova uzoyibiyelela mina ngoba mina kukhona into engiyifunayo, ngifuna umfazi. Umfazi abazalwa ke ngiyayichaza njalo le ndaba. Akazali umfazi siyamanga. Hayi bakhiwa sithi bazimele. Uma kuke kwalova omama ekwakhela umfazi asibi khona intombi eyishadayo ukhona divorce. Haleluya. Kodwa mabeke bakhuthala babakha abantu besifazane kuba lula ukuthi neseyingenile vele ifike ihlala. Ithi umama usibani wamathi kuyadlala. Ayibokuhlala noma kunzima. Hlala noma izinto zonakele. Hlala noma ngabe ubona ukuthi angathi akuhambi kahle. Kodwa kubiza umama onesibindi othi ngiyadlula enimbeni kodwa ngiyakuNkulunkulu utheni. Haleluya. uNkulunkulu uthe uyamzonda ohlukanisayo. Kubalulekile ukuthi singahlukanisi kodwa sishade imishado ekhethwe uNkulunkulu. Sizoyithola ngokukhupukela entabeni. Le ntaba yindlu yokukhuleka, ila sihlala khona, ila sifuna khona uJehova wethu, ila sizobumeza khona, ila sizothola khona amakameli esizowaphuzisa amanzi, ila sizothola khona amadoda afuna ukuphuza amanzi egameni likaJesu. Kodwa masingahlalanga la sizotholakala emgaqweni. Haleluya. Ayihambi kabuhle le bazalwane, ayikazi hambe ngokuhle. Ngiyazi ukuthi kulesi sikhathi sekukhona isikhathi sokuthi abafana beqala babheka ukuthi unani before they say something. Lalela ngikutshela, lo onani nabanye bayamfuna, nangaphandle bayamfuna, kodwa lo ngenalutho owaziwa nguNkulunkulu ukuthi unotho ngenxa yakho abafuna umuntu. Awubantu owakho nje ubekele wena futhi kuprofethwe ngaye, kuprofethelwe wena ngoba iyothi ebalekile gcina isiprofetho. Namhlanje wenziswa wasingabheki ngamehlo enyama, ake sibheke ngamehlo kamuntu. Sifuna umfazi ophilayo, sifuna umfazi ozonesa umuzi wami, sifuna umfazi ozokwazi ukudla umndeni wami, sifuna umfazi ozokwamukela abantwana bodadewethu aba-around ekhaya lami, sifuna umfazi engizothi mangithi kuye ungakaphilanga asivele kuqala athi unayo yini imali baba, nami bengingakusiza ngikuhambisele yena esibhedlela. Hayi umuntu ozothi hawuhlangana noma haleluya. Ngimthatha njuma wakho, mina ngeza kuwe, hayi uma wakho. Sifuna umama obezothi mehleli athi mina ngifuna ukupheka ukudla okuthandwa umama. Mhlawumbe ufika nginoshukela sengiyisalukazana esimnyama esihlele emakhoneni esigade ukuthi nje sidle izinto ey'thile. Afika athi hey, I cannot cook 2 pots. Akakhohlwe nje lo mama, akadle njengoba bevelele noma amadodakazi akhe akabona ukuthi enzani. Isiyeke isibusiswa. Uyanaka umama bazalwane, uyanakwa umama wezintombi. Masifike emzini siyanaka umama egameni likaJesu, siyamlesa umama egameni likaJesu. Sithi silesa ngoba wena uze kahle weziphethe indoda le
konke okwakini hlala-ke ubanese. Haleluya. Bathi noma ngabe besenzisa uwiliwili ongasiqondi ukhulume kahle ungabi nohlobo lomama olwayo uthi hayi baba besingawuthola umuzi wethu ukuze sikwazi ukuthi sihlale khona ngizolowo ngiqhubeka nami kodwa